Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is simple and cut. Channel is simple. Silindele season 9 go February. So kunombuzo othi ugogo lo GoFlow ugogo kababa or ugogo kamama, ugogo kamseleko. Ake ngithi-ke ihint esinikeza ukuthi ugogo kamama lo. Umseleko ku-season 8 noma Ngwabi bahleli phansi bayaxoxa. So sekuvela indaba yokuthi mangabe kuyahlukwana into ye-co-parenting engasebenza kanjani. Uthi uma Ngwabe kayibu kuyamangaza ukuthi umseleko ungathuswa yilezo zinto ngoba naye ukhule. Usho uMaNgwabi, usho unkosikazi wakhe, guys, right? Ukhule engamazi ubaba wakhe. Kusho uMaNgwabi wathi akanankinga, ukhulile. Wase uMaNgwabi futhi yena unayo ingane ayithole before umshado, naye ayinankinga. Babekhuluma nge-co-parenting. Ngithi useyezwa ukuthi ugogo-ke sihamba naye imuphi. Kufika uMakhwela sekhulelwe, usefuna ukubuza indaba eziserious, uyibuza uMacele. Uthi-ke indaba yababa ithini ngoba yena akakaze ezwe umseleko ekhuluma ngobaba nje into enjalo or umkhulu noma ubaba. Wasi-ke uMacele akusikhona okwami kodwa ngathi ubudlelwane baba umseleko nobaba abukho buhle. Angihlebe-ke lento ikhona kuthanda nesithembu. Mase kuthi-ke leya GoFlow, uGoFlow ukhulisa ubaba umseleko. So ilona dlozi a-recognize or a-acknowledge kakhulu uGoFlow. Umuzi kaGoFlow umuntu owumama, ugogo futhi. Kodwa kwangena kwiposition yokuba umama kaMseleko ngokulalela i-TV show. Manje-ke thina sesize siyalalela la kune-contradiction engakanani. Ama-views kababa umseleko ngabantu besifazane kodwa ukhulisa ugogo. Umseleko, hey! Cha, ngifuna ukuqhubeka. Bengizophendula lokho ukuthi ugogo oyisima kanjani uGoFlow. Omunye kwasebuza ukuthi hawu amakhosikazi phela amakhosikazi azokwazi nawe eshadweni wabo umseleko azi kahle ukuthi uGoFlow ubani. Angazi-ke kuhlangana kubuso nobuso, angazi leyo ndawo. Kodwa nje amakhosikazi lawa esisuke sibuka nani gazisano nesimbo. Nenibona umseleko uma ehamba eyokhuluma izinto emsamo ukhuluma noGoFlow. Nenibona futhi umseleko uma ekhala uyasho ukuthi umuzi kaGoFlow ukhuluma ngogogo owumama. Ukhuluma ngomuntu owumama. Ukuthi-ke sididwa ukuthi ingxenye sisidida ilama views anawo ngabantu besifazane. Nento mhlambe angazi ukuba short kulento mina ngibona ukuthi mhlambe umuntu owumama o-right nongenamaphutha no-correct kuyona yonke into owaba right uGoFlow kababa umseleko ugogo wakhe kuphela. Amakhosikazi akhe awasondeli lapho. Uzwelo analo ngomuntu wesifazane usho ukuthi uzwela uGoFlow. Umuntu wesifazane oba namandla uGoFlow. Awakho amakhosikazi aphila nawo akathanda ukwalalela, akathanda futhi ukuzwa ngawo, akathanda futhi ukuthi kubukeke sengathi anezwi mhlambe nawo, anemizwa nawo. Owaye-right nje kubantu besifazane nama-views akho uGoFlow. Ne-vision le nama-plans akhuluma ngayo izinto ayikhuluma noGoFlow useyiphila-ke nalamakhosikazi. Uthi ephila nawo lamakhosikazi kodwa akakholelwa kuwona. Into esimuzwa la kuthanda nesithembu. Angazi ukuthi noma iyazwakala yini noma ayizwakali. Umuntu owumama owaba right no-correct noqondile nonobuhlakani no-wisdom nonamandla kakhulu uGoFlow kodwa uphila nobani noMacele noMayeni noMakhumalo noMaNgwabi. Kule video ngimfaka uMakhwela ngoba musha. OMaNgwabe-ke noMayeni noMacele noMakhumalo awabo ama-views empilo akawazwisisi kahle because isikhathi esiningi ukhulume noGoFlow ngezinto eziningi and uyazi-understand. We guys, mind you, uGoFlow akaze asiphile isithembu, akakaze abe naso. Wayexoxela nje umseleko ukuthi indoda ehloniphekile or indoda enkulu, indoda ebe nesithembu eyaba nesithembu. Laba phila nabo bakusona isithembu, i-reality.
laba aphila nabo unabo nabantwana. Ugogo Flo babexoxa iphupho lento esazokwenzeka. Iphupho uliphila nabo omayeni noma Cele noma Khumalo noma Ngwabe, kodwa ibona labo akwazi ukutshela thina ukuthi ba-delusional, amakhosikazi akhe kodwa aphila naye. And nalo delusional awushoyo ukuthi a-delusional izenzo zakhe ezenza amakhosikazi akhe agcine sebehave ngendlela abehave ngayo. Amakhosikazi akhe lawa akhalayo ngezinto ey'velayo as ama-challenges avezwa isithembu or avezwa impilo uMseleka ayikhethile, utshela thina ukuthi ba-delusional. Thina futhi mase khuluma sizokwazi ukuthi uGogo Flo wayene-wisdom engaphezu. uGogo Flo wayenamandla, kodwa njengamanje uney'ngane ey'phathwayo ezinye ziyahamba zisema-university, ila makhosikazi akhona aphila nawo. Ngazi magazini. Ya, injalo kodwa sobe siyixoxe ngisazofunda isiNgisi mase ngiyanitshela ukuthi isiNgisi sithini ngoba isiNgisi asigeji mase sixoxa le ndaba sesiyi-analyze. IsiZulu-ke siyale nale. Obeyibuzile ukuthi uGogo Flo kusho ukuthi kwakuwumama kaMaka Mseliku, kwaba ugogo-ke kaMseliku, kodwa ongena kwi-position kaMaka Mseliku ngoba ekhulisa uMseliku. Yingakho ubaba uMseliku emhlonipha kakhulu uGogo Flo, kodwa amakhosikazi akhe uma esekhuluma la ku-TV ufuna ngenxa yokuthi ubafake kwisithembu thina sibone as if abantu laba abangathi shu. Sigoqe izandla ngaso sibuka ifilimu sithi, hawu, ubuxoki bungaka, hawu. Ya, bye bye.